kwakumsebenzi kwawenza ukuthi aphazamiseke. Kepha mase sekuthiwa mina ngumbulali ngisifebe angiboshwe nani lokho ngifuna ukusho South Africa ukuthi kurong kakhulu lokho ngobani na ukube ngangumbulali ngangizomyeka ngaloso sikhathi. Even ifamily yakhe kwafika umamncane wakhe kwaba uyena obongayo naye ubaba wakhe ngambikela wayeselokho ebuze kumina princess ikhamba kanjani namhlanje kwakuyimina engibhekayo ifamily yakhe ayifikanga yona kumina ukuthi sizobonga ngokusevela impilo yakhe ngoba ngamfice seyinto nje ephelile. Kukhona konke ke ngiyafisa ukuthi iSouth Africa ihlise umoya ihlise amaphaphu uze kufike kulesi simo kwenzeke ngaso kanje ingxabano esibe nazo phakathi kwethu sobabili. Kangangokuthi osukwini namhlanje usuku lokuthi sizokulungisa lokho sizobuyisana kungabibikho ubulwane phakathi kwethu ngoba nami vele bengine-enga yokuthi yena ebekangishaya aze angikinye phambi komunye umuntu wesifazane kodwa angifuni ukuthi ngimbambele igqubu ngalokho. Kulesi sinqumo esithathwe namhlanje sokuthi masibuyisane sixolelane kuyisinqumo esibe sikhulu kakhulu leso nami bengisifisa kangangokuthi esasesibhedlela ngize ngathumela udadewethu siwumndeni samcela udadewethu sesicelile kummeli ukuthi singakwazi yini ukuthi kube khona umuntu oyombona akhulumisane naye. Kuthe makufika lapho asibange samthola usindisweni samthola engasekho. Kukhona konke lokho besithi sisenza ubuntu bokuthi konke lokho okwenzekile bengayona inhloso. Engifisa ukuthi ngikutshene nabanye abantu ngifisa ukubatshena ukuthi kuhle ukuhlalisana nixoxe ngento ningaze niphakamiselane. Mina kulokhu ngifundile ukuthi kuhle mangabe uzoxoxa even ukwi-relationship etoxic it's better umuve on noma ungashintsha indawo noma ungashintsha ini kukwena ukuthi iyona yipi indlela engabalula and nokureporta emaphoyiseni ngoba mina into eshaye kakhulu kuzo zonke lezi zokushawa nani ngishawe phambi kwabanye abantu besifazane yabo kubenzima kakhulu ukuthi ngireport emaphoyiseni ngesimo sokuthi bengimazi ukuthi uclose kanjani namaphoyisa bengitshela ukuthi vele into ezophelela endleleni leyo. So ngiyafisa ukuthi South Africa iyehlise umoya osukwini namhlanje usuku lethu lokuthi Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, istory ke lesisika dadewethu ke lo owashisa ke Uphakamani Sibiya. Abantu bebebuza ke kuleya video ke edlula ukuthi kungani ke etholeke ibail. So guys, usisi ke noma ke amthela phela ngeEcid ubhuti kodwa ke bwasengazi ukuthi umuntu ongenabungozi futhi ke akusiyo umuntu ongabaleka bathi ke uzobuya azogwetshwa katholeke isigwebo sakhe esimfanele ngomhla ka11 December njengomuntu oluvumile futhi icala zangaza liphike so uluvumile ke le process esibona lana ke iprocess ke kababa ke uthuleleni kuyena ke obesiza ke Uphakamani Sibiya iprocess yomndeni ke ukuthi babanike counseling ba check ukuthi ba right yini baxolelane baxolisa ufanele axolise amukele okufanele amukele uxolo but ke njengoanizwa bethi bakithi into yoxolo ke it take time but ke usisi uxolisile yize ke umndeni ubuye wangazi ukuthi uphakamisa umoya ngenxa yokuthi ke ufuna ukusho naye ke iside lakhe le story asho ukuthi lo bhuti lo wemshaya emhlukumeza kwaze ke wafika kuleso siphetho sakhe sokuthi ke amchathi ngo-Ecid amphuzisa u-Ecid amthele nangayo. Yo, hi guys, kwakunzima kule relationship ushuthi kahle but ke anyway akusasizi konke ke lokho ukuthi ke kwakade kwenzekeni into ekhona ke manje ukuthi ke usizwa kanjani ke Uphakamani kule situation ke akuyona but ke isurgery yakhe ifuna imali lapha nje ku1 million yabo and usisa kanalo million lelo ke kodwa ke imndeni ihlalele phansi yakhuluma noma makantombazane waxolisa nontombazane naye wazama uxolisa but ufuna ukuyithethelela lakhe futhi ke asho ukuthi kungani agcina ke esenza kanjalo waphinda futhi uclarify nale ndaba le ekade lapha ku social media ukuthi ke into eyamenza ukuthi ke agcine seshisa ke Uphakamani wabulala ingane yakhe wathi cha lokho akusikona iqiniso kodwa wekade khule
ushonelwe so phama nomshaya wazi waba ne miscarriage. So guys kuningi kodwa nje lokhu kuyisifundo ukuthi ke ngempela uma ngabe usebudlelaneni and ungasajabulanga kungcono ukuthi nje uphume kulobo budlelwane kunokuthi ugcineke usubhekene nalesi simo. Ngicabanga nje manje ukuthi ke sekufanele manje ahamba yoboshwa isikhathi, and even if uphamana ngathi ke mhlambe uyamxolela but Isigwebo wena sifela donse ejele ngenxa ke isenzo sakhe ke isinquma sithatha ke ecasukile ngenxa ke yayo ke gender based violence. Yeah guys, that bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Cha ngezwakala engakusho nje njengoba senibekile ukuthi cha uxolo lona awuvele nje uxole nje ngaso leso sikhathi leso. Ake sithi ngoba siyakholela singabantu abakholwayo ngokuthi siyazi ukuthi uNkulunkulu bekhona uyaphila. Asithembe ukuthi mhlawumbe isicelo senu ngelinye ilanga siyokwamukeleka. Engakusho nje lokho kodwa ayo kwamanje, not ukuthi ngithi ayo kwamanje ukuthi ngeke kwenzeke, kungenzeka because nami ngiyafisa nami ukuthi yazi ngidlule nje kuyo yonke lento le. Ngiyafisa nami ukudlula kuyo yonke lento because manje kuyangisinda nami lokhu ngibhekale but ufesa nje impilo ukuthi ngikwazi ukuqhubekela phambili njengoba ngizama nje kwenzeka. Ngicabanga ukuthi ukuqhubeka ngenze ngalendlela engenza ngayo kuyongisiza kakhulu ukuthi nami ngicine sengikwazi ukwenza ezinye izinto ebengiyitshethi ngengikwazi ukuzenza. Njengoba ngathatha igxathu ngilokuqala ukuthi ngikwazi ukuthinta abakathuleleni. Ngicabanga ukuthi kwase kukhona uqala indlela enhle lapho okhombisa ukuthi ngiyafisa ukuqhubekela phambili because ukubamba ama-grudge ngeke kungisize nami. Ngicabanga ukuthi okusekwenzeka ngendlela ukuthi uxolo luhamba kanjani. Ngiyabonga. Kwalenkosi balaleli emakhaya babukele emakhaya South Africa yonke sidlulisa ukubonga kakhulu nakubathameli bethuleleni TV na kumndeni wonke ukhona la phakathi kwethu neteam yonke nobaba uMdu umsebenzi awenzayo muhle kakhulu uyabongeka. Nami ngibuke ngithi ilendoda yazi yayinikela yasebenza ingezuhola ingezuthola mali. Ingakho nathi singena sithi asibambe ixalaba la singabamba khona. Sifuna ukuthi ke sisi sikhona ukukunikeza usizo la kwithuleleni sibanikeza usizo abantu thina esingodokotela nama social worker nama psychologist esibe sisebenzisane nabo. Baningi abavelayo ukuthi hayi sikhona ukulekelela, sikhona ukukulekelela sikweluleke nala udinga ukululekwa khona. Akumina ngedwa, baningi esebenzisana nabo abafowethu abazonikeza usizo nje free of charge, abalethi invoice kwithuleleni. Njoba senza suke sisizosiza umphakathi. Sifuna ukuthi ke nawe usizo lukhona mawulidinga. Uphakamani uqalile uyaluthola usizo, simlekelela ngendlela esimlekelela ngayo. Nawe mawudinga usizo lukhona, siphoqe umuntu kuwena mawudinga usizo sikhona ukuthi sikwelekelele usizakale. Sifuna ukusho ukuthi iGBV bafowethu ikhona and into eyenzekayo namanje yenzeka isimo esibhekene naso, isihlava esibhekene naso eSouth Africa. Hayi South Africa kuphela, ikhona nakwamanye amazwe, kodwa isimo esingasinqoba. Asizimiseleni nje siqhubeke sisebenzisane sibambisane siyoyinqoba into ye gender based violence, sikwazi ukuthi sibe nomphakathi ohlalisene ngokuthula. Kunamazwi ashilo lapha uhlabangana abalekile ukuthi mawubona ukuthi hayi ngathi siyagejana hamba siyayithi ama red flags. Mawabona ama red flags ubona ngathi akuhlangani kahle, kungcono ukushiya kusakhanya kungabe imnyama. Siyakufundisa lokho kakhulu. Umuntu mawubona ngathi kunenkinga amtholela usizo, maye ngalithola usizo noma engalwamukela usizo ubona hayi ngathi sizoze kufike la silimazana khona, sheshe uphume lapho
usheshe uhambe. Ngiyaye ngisho ke mangiluleka kwi gender based violence ngithi uma ningaphathene kahle kungemnandi akuvaleliswa kulolo thando lolo, uvalelisa usuhambile. Ngoba abantu abaningi sekuqwashisa nje umphakathi wakithi balemazana, abanye babulalana ngenkathi omunye ethi bye ngathi siyahlulana. So ke ungagijimeli ukuthi bye ububone ukuthi ngazi ukuthi kukhona nokubambana ngehluthu la. Kumele nje unyamalale bese uvalelisa usukude ukuthi ayi cha sekubhabhayi wami lowo, ngoba kuyokwenzeka ungaphuma eminyango noma yena ngaphuma eminyango, and maye ngaphumanga noba uyahamba nawe uyothothoze iseleni. Asithandi ke ukuthi kube njalo, sikhona ukumsupport usisi. Sifuna ukusho futhi sigcizelele ukuthi lolu hlelo besilenza namhlanje alo replace uhlelo lwenkantolo. Uhlelo lwenkantolo luyaqhubeka futhi asihlose ukuliphazamisa. Inkantolo izoqhubeka yenza umsebenzi wayo ngendlela eyenza ngayo. Thina sizokwakha isizwe, sizohlanganisa imindeni, sizokwakha uxolo. Siyazi ukuthi uxolo luyakhiwa. Indlu ke awuyakhi one day, uyakha insuku ngeinsuku, iziyakheka iphele uzokwazi ukungena uhlale kuyo ngaphakathi. Siqalile ke namhlanje sakhe ifoundation yoxolo ukuze kube nokuthula, lolu daba luphethe kahle. Siyabonga kakhulu, anginishiyele ke kumntu. South Africa siyabonga, sesigoqa nje. Njengoba nje kade ebeka impela umalume lapha esho ukuthi ke uxolo uyaqala namhlanje, mhlawumbe lingafiki namhlanje. Nami lokho bengisho nje ngofakazi wakho. Nje bathi ngihlale 18 years ejele. Ngaboshwa 1998, ngagojwa 1999. Ngalicela uxolo ngo99 2021. It's a pity because ifamily kamufi ehlala eGermany, but uxolo baze bakwazi ukuthi banginikeze lona ngo2017. Kwayima bemukele ukuthi hayi cha sekuyafika ukuthi simxolele. So ke namanje ngisho njalo ukuthi silicela uxolo esho nomfethu Uphakamani ukuthi kuzofika, singakuphoqi kuzohamba kuze kufike. Yebo, nakuwena futhi kuzohamba kuze kufike ngempela uyibone ukuthi yabo impela engakwenza ku wrong. Ithi phithi ngoba ke siphila kulomhlaba esiphila kuona onemthetho kahulumeni obonayo ukuthi nibade ngisho nje ukuthi ayi kuyaxakaxeka kuthina amadoda angathi kunzima kakhulu impela. Singaphansi, yebo, singaphansi nje futhi ngalendlela if singasukumi sisupportane thina ukuze sikwazi ukuthi masikhala kunabantu besimamenani nikwazi ukusiza ukuthi cha sikhala isilile sodwa sonke ukuthi kuphela okwamanje thina sicindezelekile. Yileyo khona South Africa kune account ke ngane zakwethu kaMfethu Uphakamani trustee engithe ngizocela ukuthi ke umfethu Uphakamani benayo usisi ukunxenxa kakhulu ukuthi ke bayacela lekeleleke. Ngicabanga ukuthi nalokho usisi ngaba yixathe elikhulu naye kuphuma ngasemlweni wakhe ukuthi uyacela ukuthi alekele Uphakamani ukuthi isizwe simlele Uphakamani kwazi ukuthwala le mali ukuthi umfethu ahambe ayolungiseka. Sibuye ke siqita ingoma sidle inyama. Jongo siswami wayethanda kanje inyama nisathandana Into zakhe inyama wayethanda kanje inyama. Hayi Jongo kulungile futhi sisazoyedla inyama sisaphila nje. Malume siyabonga. Siyabonga mama. Siyabonga dadwethu. Siyabonga nawe sisi. Doc ngiyabonga. Sisomncane noma ucashile nje ne team yonke. South Africa siyabonga. Sicela ukuthi sivale la kodwa ke sizoba ne session encane nje la ngifisa abahlale bobabili khona basiphe le account umfowethu Uphakamani benayo sisi. Siyabonga.